Hey hey mnumzane. Awudlule apha. Sithi ukukulumana amadlebe. He. Ah, sizwa kithi uyaphila. Hayi. Eh kuyaphileka we bhuti. Sengingezwa phela kuwena. Hayi nangakuthina mfowethu kuyalenga kona kodwa kuhushi phansi. Siyancenga siyancenga phela kuhle nani maniphila. Hey, uyazi. Bengithi mina la ekhaya sizingane zandawonye. Sizona nje ngandawonye mfowethu ngisho neBhayibheli impela incwadi engcwele iyakufakazela lokho. Uma sizingane zandawonye, kungani wena uma udla kahle ungasicabangi thina kodwa nathi phela sidla imbuya ngothi. Yasize sidle nalo lolutho. Kusinda iminwe phela nayo ngabe seyinqamula lento sigwini. Hayi wena nduna. Umuntu usuke edlala nje ukuyizamela lana. Ngizama nami njengezinye iy'ngane. Uyabo. Bekuyini ukusihlephulela? Phela wena every morning uma uvuka uhlezi udlula la kwami. Uyolahla ibox le-Debonairs. Debonairs kodwa ke lo akubuka iqhawe lapho. Ngisuke ngizamela iy'mama la uyabo. Iliphi lona? Ungathi wena uqonyizwe lonke lelo neskimu sebhola. Omufukeni i-striker ah ngeke phela. Uyabona-ke ngathi uthanda ukukhuluma into ezongicasula-ke manje. Kanti wena umasitende wala.